ubaba nomama sibashiye endlini bashaya nendlu masibuye kudlala umuzi uyasha indlu ekhaya iyodwa ke yangoronto yedwa sihlala kuwona sonke Beshiswa yini manje? asazi ayikazi kunamazwi ukuthi indlu yashiswa yini Mhlawumbe konto yaqhuma. mhlambe kwazibona because kwakhona bona ngaphakathi endlini asingekho thina akho umuntu wayikhona Emini. eminje siyodlala thina. Nganibingelela lana ngababukeli beBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nguStufuza Dlangamandla eZulu. So ke sivakashela ubhuti namhlanje nakanjani khona into afisa ukuthi ayishare nathi. So asike sizwe ukuthi ngabe kuzohamba kanjani. Sabona kanjani? Sephela njani sisi? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi isibongo nikabule indawo la usuwakhona. Okay, igama lami nguSixolile Sibongo umfishi Eastern Cape indawo yasemqandweni. Umfishi? Yebo sisi. Umxhosa. Oh, okay. Ukhulele khona? Yebo khule khona. All right. So njengoba ungala mhlambe uzela umsebenzi, isikolo noma usuka khona manje? Usuka khona manje Eastern Cape. Oh, okay. So ngicela ungichazela ke ngesigameko sakwehlela kwenzakalani. Uqale nje ekuqaleni ungilandise kuze kufinyelela kuvuthondaba. Okay, mina ngikhule ngihlala noma nobaba. Nengane sekhaya eziwu2 ngamantombazane ezingilamayo. Okay. So kwathi ngalanga lithile nengane sekhaya siyodlala sikho ekhaya. So ubaba nomama sibashiye endlini bashaya nendlu masibuye kudlala umuzi uyasha indlu ekhaya iyodwa ke yangoronto yedwa sihlala kuwona sonke. Beshiswa yini manje? Asazi ayikazi kunamazwi ukuthi indlu yashiswa yini. Mhlawumbe konto yaqhuma. Mhlambe kwazibona because kwakhona bona ngaphakathi endlini asingekho thina akho umuntu wayikhona Emini. eminje siyodlala thina. Masibuya umuzi uyasha mangithuzwa ngabahlali bebeseduze base umani bawo sengaphakathi bashaya lapho bashona kanjalo abazali bami. Shu. Bangcwatshwa malume wasithatha because abantu sasinabo abazali bami kuphela bo2 sasinabo. Malume wasithatha wahlala emuzini wakhe nomamncane basikhulisa kodwa ke bengasibisanga kahle because abasizala abantu. Beneminyaka emingaki lapho? Mina ke ngina 15 ingane engilama eyodwa ina 10 enye ina 5. No 3. Yes. Okay. So okay udluleke umfihlo wabazali and then umalume anithathe seniyohlala emzini wakhe. La umalume unabantwana abangani fica abantwana abangakula? Namalungu nabantu abawu2 omunye ulingana nami omunye wena 13 ngasikhathi. Shutheni bawu5 manje. Yebo sisi. Plus umama wakwakhe. Naye sihlala sonke. Okay, kwase kwenzakalani? Then ngisakhula ehlala nabo ngifunda lapho kodwa ke njengoba ngishilo impahla engekho enhle manje esikoleni ekuseni ngiqanga ngiseyinkomo eDiphini ngibuye esikoleni ngingeze so wesikhathi siyami ngasola uniform because isikhathi siyami uniform iyaguga yawo. Ngicela esikoleni ngisenza ngenyanga nginayicathula ngisho kubanda ebusika ngihambe ngenyawo. Ngabona ukuthi no manje sipaseke kabi la ngeke ngikwazi ukuqhubeka ehlale la. Ngathi mangifuna ugrade 11 kube ngumuntu okhule edlala ibhola ke. Okay. Mangifuna ugrade 11 kwakhona i-tournament elalini yami. Bazofika abantu bangaphandle bazokubukela la. Bazophika i-players ezithile abangayisatha. So ngenhlahla leyo bangibona lapho mina ukuthi no umfana lo singamthatha ungisebenzisa iminiso. Okay. Nganenhlahla bangiphika nami nabanye. Baphika siba u5 basithatha bahamba nathi. Basibizele ekucala basitshela ukuthi yawo basithanda udlala kahle bangathanda ukuba basithase bahambe nathi. Kodwa ke baqaba ukukhuluma nabazali bethu. Bahamba abazali bethu inkinga yabe kumalume bawavuma bangithatha. Kodwa ingane zasekhaya ngayishiya zona. Manje ongiphatha kabi ukuthi ingane zasekhaya la sibize ngabasingaka kahle. Ngcono ngikhona ngimdala mina kwezinye izinto ngikwazi ukuyidefenda ngisize lapho yawo. Manje kwangenza ngicabanga kakhulu bale offer le ngiyisathe noma ngiyeke yini. Kodwa ngiyabona ukuthi ngcono ngiyisathe le offer le then if apho ngizoya khona kuzohamba kahle ngibuyela ingane zasekhaya. Yeah. Ngingahamba grand safika lapha. Hayi masifika sathola umuzi sohlala kuwo thina sibe 5 speaking. Yeah. Sa train nesim sadlala okay.
basinika i-contract asayina contract 3 years Okay. ngiyayisayina mangibheka neholo alikho bad Yeah. hole 5 Kuyaphileka kodwa. kaphileka Yeah. kade emva kwa 3 months ngama emakhaya la ningasika sengikwazi nami ukuyimela because bengihola lapha singikhona sengithole umqasho engihlala kuwona la emakhaya sathi ingane zasekhaya Yes. ngahamba ngihlala nazo saphuma kanjalo nomalume Wahamba kahle kodwa awuhambanga ngeliphi. no nje ngababonga ukungithatha basihlalise emzini wabo because basenza into enkulu kakhulu Yeah. bengasifisanga kahle kodwa lokho mina ngakubonga because Yes, kwakona lokho. asisidla nangona sasingadli kahle kodwa ke babe siningi ukudla okuncane sidle ngoba sisaba ingane zekhaya sami ngihlala nazo eGoli ngayifundisa ngokwami ngayikhulisa sihlala sonke Kuze kube manje nisahlala nonke nobathathu. ngasahlala nabo basafunda bona mina So empilweni nje abazali bahamba ngalendlela bahamba ngayo ebuhlungu engicabanga ukuthi namanje njengoba ungakwazi ukungiphendula mengibuza ukuthi yini eyashisa endlini. So yonke leyo nto leyo ngiyazi akwathola ukuthula ngayo. Usayibuza imibuzo eminingi indlela ebeniphatheka kabuhlungu ngakhona nezingane zakwenu. Yonke leyo nto leyo indlela okhule ngayo. Kuze kube today mhlambe ngabe ikwenze wawumuntu onjani ikukhande wawumuntu ophila ngaphansi kwasiphi isimo. okay lo ngenza ngumuntu okwazi ukumelana ubhekane bayisiphi isimo engihlangana naso empilweni lokho kwangikhulisa ngomqondo kakhulu kona kwenza ngisemncane yabo ngakazi ukuthi kodwa no ngangibona ukuthi no into kanje kanje so lokho kwangikhulisa ngomqondo kwangenza ngayikwazi ukuyimela ngisemncane yabo kwangikhulisa kanjalo lokho ngakwazi umene ingane zasekhaya ngayikhulisa ngisho lapho abazali bami bakhona bayiqhenya ngami because Yeah. ingane zakhaya Wangena esikhaleni sabo. ngiyithwele Waba abazali balaba abakulandelayo. yebo ngisemncane nje ngenza lokho Mana-ke the time kade amawuthi ubuyisa kahle umqondo ubuyele emumva ngalesi sikhathi lesi abazali besaphila babesebenza kuphi mhlambe ngabe ikhona yini into okungenzeka ukuthi banishiyela yona njengezingane zabo ikhona mhlambe into yabo nje izinto njengo uyang understand ngisho yeah kukhona lokho okuncane banishiyela kona noma wathi umalume enisiza ngokuthi bafihlwe abazali nangabe nisabona lutho kwenzekani ekhaya kwehlupheka so abazali bami bethola ikona imali beyithola ipension siphila ngayo so okay balushona kwabo ekhaya khona ile yodwa kwashana lo leyo kasala singenalo sosini bashiya singenalo sosini bebekade bengasebenzi indawo siphila ngemali bayithola. Yeah, okay. So laba abancane ke bezemva kwakho ithini into yabo mhlawumbe ngabe babhizi ngani usubanakekele bazi bafika kuphi manje. Ngalaba abancane basafunda bona lokho bakhohlwa okwenzakayo baqhubeka nempilo and lokho akaze abakazi bakuxine ngemibuzo ukuthi babuza ukuthi bapha abazali. Bona bangibuza lo because abazali bashona besebancane yabo kodwa ke ngiyatshela nje ukuthi abazali bashona angikabathi kunamanga ukuthi abazali bashona kanjani because Abazi ngabatsheli basebancane. Yazi ukuthi internet ayikhohlwa ngisho what if ngelinye ilanga bayibona le video and bazibuza ukuthi hawo but yini yenza ukuthi kanti ungasazi yini sisibona kwezinye indawo. Kodwa angiboni mancane amasuku sibabona because abanawo amafoni bona ngaba single because kuna baqeda isikole eqatheni kuyima bangaphazamiseki sure but ke mhlambe usukutholile ukuphola kancanyana ke ngesimo sokukhula kwakho. Ngase ngisola ukuphola because ubame la kuphasa engisiza ngalo so mina ngiqhubeke nempilo ngiyaqhubeka so ngeke ngihlale into eyodwa yadlula mina ngiqhubeke nempilo nami ngikhule. Uzunabo abantwana? Angabi nabo kwamanje. Okay, ugolozeleni? Ugolozeleni? Ngiyadlala. But ke ngiyabonga kakhulu ukuthi ube abazali ube ubaba nomama walaba abazeva wakho nakwena uqobo ngiyazi yabo nje umthwalo othwalwa ama first bonds
ungaphezulu kwamandla ngoba Yeah, ngiqinisile. abazali angazi noma benza amabomu yini isikhathi esiningi hayi bonke kodwa isikhathi esiningi kuyenzeka umntwana omdala ayithole umama nobaba kulabo abalandelayo but angiyazi singelinye ilanga bayakukhumbula lokho babonge ukuthi ubanakekelile but ngiyabonga nje ukuthi ungivashelile wazohlala nami phansi. Thank you so much. Ungayeki ukunakekela ingane zakini. Akubonga mina siyabonga. Mbona bekhaya nizwelana nokuthi kuhambe kanjani kuhlunguki. Impilo akekho umuntu osoketsheliwe esazalwe emhlabeni ukuthi wena yakhe impilo izohamba kanjani. Ukuthi uright, ufukameleke kahle, ufudumele, abazali bakhona jikijiki abasekho, uthwale umthwalo ongaphezulu kwamandla. But impilo iyaqhubeka. Ngiyacela ungakhohlwa usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho ziqale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy, eBlack Life Traditional Pharmacy. The Black Life TV.